Swalo wami uyangisinda. Hayi ingoma. Uzahara. Uzakhala. Okay. Uyamsaba uMahe uNkunzane? No, ukuthi ngizwelana naye. Phela beno Emma batheme behlukana kwaphoqa ukuthi uThurumu wabo ohlukanise phakathi. Hayibo, unamanga. Man, if uThurumu bewuhlukanisa phakathi, pho why kubukeka ngathi uyolala kaDlamini? Well, uzohlala kaDlamini because uThurumu wethu ubunomnyango owodwa uphumela ngaphandle. So uthathe leli side leli linomnyango uphumela ngaphandle. Mina ngathatha leli ebekade kuyikamera. And uEmma ngeke azavuma ukuthi ngingene kowakhe umnyango uma ngifuna ukuya kweyami indlu. Awuvuni ngani wena? Owakho umnyango la uvale lo. Inkinga angikabi nayo imali okwamanje, so ngizohlala la ngize ngihole bese ngiyakwazi ukuthenga isicaba neframe. Mahewu. Angiboni ukuthi umama uzoyivuma leyo nto. Dlamini, ilokho kuphela engikucelayo kuwena emva kwayo yonke into oyenzile. Dlamini, ngizolala mina ngapha kuleli side elingenhla, so bengicela impahla nini ke ngapha ngenzansi. Oh, and Dlamini, bengicela ama-under akho aneke etoilet. Angikwazi ukuthi mangivuka ekseni ngenze eye contact namaniki enye indoda. yazi wayifaka uDlamini obishini. Ekubeni wayethu yasiza. Bona impilo kaMahewu izomantse. Hayi Bucks mfowethu ungalahli ithawula fast womunye. No, angilahli ithawula kuyena. Inkinga yindlu yakhe ethi ukuhlala kuyona. Ukuhlala endlini enempahla ezimanzi kuyayivimba inqubekela phambili. Bucks the superstition guru. Obani abakhuluma emva kwenu? Yes. Hey bafethu, it's Mahewu. Namhlanje angikhulumi ngedrum, ngikhuluma ngemali. I'm showing you pockets broke. Lapha imali yakhe ivuka khona isebenze. Ukuregister? Kulula kakhulu. Enza nje, mawuregister ungakhohlwa ukusebenzisa ipromo code MDM26 and leyo code ikunikeza ama bonuses so you can start trading with extra funds. Ayikho into ethi ngizoqala ngomuso. Hey, nakho kunye. Pockets Broker has over 130 assets, ama cryptocurrency, stocks, indices, konke. Okay, ake sikhulume ngePockets Friends. Invite your friend, uthole ibonus, naye athole ibonus. Win-win, akekho khalayo. Deposits and withdrawals. You can do them with cryptocurrency, fast, secure, and withdrawals are commission free. Lokho kusho ukuthi imali yakho ayidliwe endleleni. So bafethu, if you are ready, click the link in the description and register on Pockets Broker. Use promo code MDM26 and start trading today. Ukudla baba. Awu, mama. Noma usudlulile uDecember still like us sadli rice eliyelo. Baba, udokotela wathi rice elimhlophe alinayo impilo. Manje makhuzwayo, manje lifaka udayi oyelo, udayi ulinikeza impilo. Sula Mahewu, azungaphakela. Ubani othenga ukuphakela? And why kubukeka ngasadulele nje kulendlu? Mama.
Uyakhumbula ngithi kunento engisafuna siyikhuluma. Dlamini. Ngithatha ibreak enkonzweni ngizokwenzela ukudla. Angifuni ukhubeka umoya. Cela sibuye sikhulume ngayo lento. Maheo. Wena uhlala la kwami imini yonke. Why ungabuyeli kwakho? Buyisa impahla kwakho. Uzoya khona musiyolala. Mase ungena ngewindi. Alikho iwindi. And Dlamini angeyindawo. Avengasuthi. Awu, win mina. Aw. Oh, Dlamini. Hey, mabhenjesi. Ungivakashele kabi impimo. Uyazi ngisathi ngifuna ukolala kancane phela ngiyangena ebusuku. Aw, oh, hayi. Asho ukuthi umuntu uyobuyabuyeka Dlamini. Hayi kanti mabhentshisi ukuthi uDlamini yolala kusho lokho ukuthi hamba. Ngikhona mina. Thatha ispoon sidle. Aw. Ushe madodeni. Hey, ushaka wayizokuthanda wena. Usho kanje. Madoda. Ngiyacela bani. Ngicela nihambe niyodlela ngale kamera ngifuna ngizokwazi ukulala. Qoqo Dlamini. Madoda. Ngilele la. Ngiyangena ebusuku bafowethu. Athi sikhona thina la nomabhentshisi. Senze njani Dlamini singene? Hawu usengifuna uDlamini cha ulele. Manifuna ukushila ngingangena sidlala amakhadi la. Guys, sicela ningabanga umsindo kakhulu uDlamini ulele. Hayi yini manje lengiselayo? Hey, iskip. Yacabanga ukuba bekuyi-under yaDlamini. Bekuzofana nokuthi uchanyele uDlamini. Maheo. Awusabi ukuhlala endlini nezimpahla ezimanzi. Hawu mabhentshisi, nawe ukholele kuseneni umuhlala endlini eneyingubo ezimanzi ivimba inqubekela phambili. Well, nothi inqubela phambili nje kuphela. But kuthiwa mawuhlala endlini engubo ezimanzi nesimo sakho sempilo simandawonye. Awu kahle mabhentshisi. Dlala liyashona ilanga. Sakwaze koma ingubo ezimanzi silinde wena. Yahamba ibhika. Hawu mekuswele. Wakutheni unothena hodwa? Hawu mfethu, mina ngibona uSmile njengoba kade ngithethe ukuthi ngiyithe mhlambe nawo. Madoda. Ngisacela uzazi ukuthi akahlali la kwami. Ahamba. Maheo. Kuwamla. Uma ukuthi uzohlala la. Kokuphoqa bhuti uthi ungihloniphe. Okay, ncese bhuti. Awe, subuya ngakhona. Yeah. Baba, yazi sihlalile noMaheo ngaphambilini, kodwa ubenga nje. Yazi sengathi mina isivakashi manje. Makhuzwayo. Ngiyafika. Bengisebenza ubusuku bonke. Ngikhathela asikabingelana nokubingelelana. Please man. Well nama ngilalanga baba uMaheo edlala uTikTok ubusuku bonke. Mengimcela ukuthi akehlise ivolume athi ik1 already, u0 uzwakali. Ngenze njani Makhuzwayo? Angazi Dlamini bona.
Hayo. Sacela siye ngapha siyoxoxa ncane. Maheyo. Ngangirong ngokuthi ngingakutshela ukuthi uemboshiwe mangizwe ukuthi uboshiwe. Ngiyajabula Dlamini ukuzwa ukuthi iphusa lakho uyalibona. And Maheyo ngizimisele ngokuthi ngikusize uzodlule kulento obhekene nayo. Angazi noma ngizodlula yini Dlamini. Njengoba bengisasho ngizimisele ngokuthi ngikusize Maheyo uze kube uyadlula kulento. Kodwa uma ukukusiza kwami kusho ukuthi mina sofanele ngonakalelwe izinto la kwami. Cha futhi ngeke ngize ngikwazi ukusiza. Mayo, uhleli? Ya mfethu. Awu, dog. Ngene sodlala amakhadi. Hana mfuma. uDlamini ulele. Alright, sharp. Hey, kade kufika uEma lapha ezothatha impahla zakhe. Uthe lokho kusalile ungakusebenzisa noma ukulahle kukwena. Hey, uyangezwa Maheyo? Ngiyakuzwa. Pendula phela mangikhuluma nawe. Ungakhulumi kedwa ngathi uthisha we-physics. So uyahamba futhi uEm? Maxwell, uzodlala amakhadi la noma uzofuna indaba zami? Awu dog, bengizayixoxela la. Wemayo, kade ngibona uEma lapha yana neveni. Hayi no man, no, i-wrong le ntombazana. I-wrong. Ithatha kanjani impahla zonke endlini uMaheyo engekho? Bengazi ukuthi uzofika namhlanje azothatha impahla. And zonke izinto ayithathile ezakhe. Ngisuke kwami ngeza la ngoba ngingafuni ukubona uEma ethuthe ehamba. So, lesicapha? Hayi, Ngihambe ngoba bengingafuni ukumbona ethutha. Bengumbona ethutha kuzobe ngazuthi ungalo kwesibili. Yazi. Ngisibonile kwayisekuqaleni lesi story ukuthi hayi no man. Asi-adapt. Hayi cha nami impela yazi. Kodwa ngivele ngathi hayi sizozwa kuyena uDog ukuthi uthini. Hayi zinohlonzo. Ungaze ufunga ukuthi izitori zango3 okhosini ngiyakutshela. Amadoda ahlebayo. Hayi nanyanyisa shame. Hayi. Thina asihlebe la Maxwell. Sisho sikubonayo ngithi. Ya asihlebi. Sifana nabafundi beindaba. Sisho sikubonayo. Ya, sayixoxela thina. Ya. Hayibo. Wawaphatha imthwalo yaphi? Ngibuyela kwami Dlamini. Hawu. Isicapha sesilungile? Mhlambe uBucks namaPentshisi bebeqinisile. Bebeqinisile ngani?
ngeke ngikwazi ukuqhubeka phambili nempilo uma ngisanomqondo ukubaleka. Ubalekela mina? No. Ngibalekela mina uqobo. Mana, ugcina ungangiphendulanga. Indaba yesicapha kwenzakalani ngaso? Isicapha solunga ngokuhamba kwesikhathi. Mahewu bengingaxoshi mina ekuqaleni. Ungahlala la until No, Dlamini. Uma ngiqhubeka ngihlala la, kusho ukuthi ngeke nginyakaze empilweni. Mam, ngiyaxolisa.